onjengawe? Ubani ongafaniswa nawe? Ubani ongalinganiswa nawe? uNkulunkulu wethu asigcwalisayo Baba usuku nosuku, uNkulunkulu asolayo, uNkulunkulu wethu ongcwele ohamba nathi endleleni yonke. Ikhamosia olamoita wipapa inamosa ipapa vina ikha ipapa inamosika oli papa oli mota pasia itapa otamu itapa ilaisa saina oli mota oli sana ita inamoila sikapa itapa oli papa ala itapa. Hallelujah. Maete, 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 maete. Isapa papa. Ilamoposia. Hallelujah. Siyabonga. Siyabonga. Siyabonga maluso muhle. Siyabonga Nkosi yamakhosi. Siyabonga Dola lethu. Siyabonga Alpha. Siyabonga Omega. Siyabonga maluso muhle. Isapa papa. Olimota. Siyabonga. Siyabonga. Ubuhle wethembekile kwinkosi ephakemeyo unamasiko. Siyabonga. Hallelujah. Thank you, Jesus. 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 Siyabonga Baba. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Moya ingcwele, moya weqiniso. Take charge and take control in the name of Jesus Christ of Nazareth. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Sebenza kule ndawo egameni lika Jesu. Sebenza kule ndawo ngegama lika Jesu. Thinta umoya ongcwele each and every soul kule ndawo ngegama lika Jesu Kristu ophilayo. Moya ingcwele, moya weqiniso, silawule egameni lika Jesu. Silawule moya ongcwele. Thank you, Jesus. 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 Siyathandaza Baba ngegama lika Jesu Kristu ophilayo. Amen. Ngokuka Luke chapter 24. Luke 24. Ngokuka Luke chapter 24. Ukhona umoya ongcwele kule ndawo. Ukhona uNkulunkulu. Siyabuza ubukhona bakhe. Luke chapter 24 verse 30 and 31.
Ngicela ungifundele Sithembile. Luke 24 verse 30 and 31. Kwathi esehlezi nabo ekudleni wathabatha isinkwa wabonga wasihlephula wabanika amehlo abo ayesevule bamazi wayesenyamalala kubo. Ngesonto edlule umvangeli uMama uSibiya wayekhuluma ngale ndaba yabafundi lithi iBhayibheli babeye eMawusi. Lithi iBhayibheli ngesikhathi ehamba nabo yonke indlela babengamrecognize. And lithi iBhayibheli ngesikhathi sebemcelile bamncenga ukuthi ngoba usehlwele abangene naye endlini. Lithi iBhayibheli still nakhona babengamboni. But the moment ebaseva ngesidlo senkosi ayekade baseve ngaso few days ago, lithi iBhayibheli amehlo abo ayeseyavuleka base beyaqala bamrecognize. Lithi iBhayibheli wayesenyamalala kubo. Nginayo into ethi namhlanje sisekuyona isizini yePhasika la esigubha khona ukuthi uKristu Jesu wavuka. Lithi iBhayibheli babehamba na abafundi laba but babengamrecognize, amehlo abo ayevalekile. Nikhona bazalwane. Lithi iBhayibheli the moment ebaseva ngesidlo senkosi amehlo abavuleka. Kwangathi bekungaba umkhuleko wakho uhleli la namhlanje ekseni ukuthi uthi inkosi vula amehlo ami, ngoba kuyinkinga ukuphila uhamba ukholwe kodwa amehlo akhe evalekile. Lithi iBhayibheli uSathane uyayiphuphuthekisa ingqondo zabantu. uSathane uyakwazi ukumbrainwash umuntu akwenza uphaphatheke ulandele yena wenza izinto zakhe. Ingakho kwesinye isikhathi uyayuxakeke ukuthi le ntombazane enhle kangaka iyile esikoleni yafunda, iyasebenza, isebenza kahle, iphila kahle, kodwa yayisilandela lo mfana. Ngisho amanzi uyambona ukuthi umuntu okade awagcina amanzi. Yini ephusha le ntombazane? uSathane ophuphuthekisa ingqondo zabantu, owenza ukuthi amehla ayavaleke ingaboni lutho. Kwangathi bekungaba umkhuleko wakho namhlanje ekseni ukuthi uNkulunkulu akusiza akuvula amehlo, ngoba uyingozi umuntu ehamba amehlo akhe evalekile, ngoba ugcina enza izinto eziphambene nentando kaNkulunkulu. Hayi ngoba yena ezenza ngoba ethanda, kodwa uzenza ngoba amehla kavalekile akaboni. Awusanibonani bazalwane? Kanti uNkulunkulu esimkhonzayo akafuni umuntu ahambe naye amehlo akhe evalekile. Isithe eminyango nazo zonke ingcelebane zaso amehla abavulekile wona. Hallelujah. Ingakho uSathane wakwazi ukumbona uMose zelwe ukuthi lo muntu uzokhulula abantwana bakwaIsrayeli. Hallelujah. Wamzingela uMose ezelwe ngoba uSathane uyakwazi ukubheka ahambe ngamehlo akhe abone ifuture yomuntu. Ingane eziningi ezigcwele emgwaqweni, ezihlele emgwaqweni, ingane uSathane athe methu uyayibona wabona ifuture kuzo, wayeseyithumba wayihlalisa lapha. Usanibonani bazalwane? Ingakho kubalekile ukuthi simbonge uNkulunkulu thina senze sayibona le ndaba. uSathane uyakwazi ukuyibona izinto zikude, ingakho wakwazi ukuthi ambone uJesu ezelwe wathumela. Hallelujah. Uze izithi inkosi ngelinye ilanga ithi manimtholile, manibuya nibuye nizongitshela ukuthi nimtholile,
ngoba yayazi kahle kamhlophe ukuthi mayiseke yathola ukuthi ukuphi fanele bulewe. Sanibonani bazalwane? Ku-end up kufa zonke ingane ezina 2 years kuyaphansi ngenxa nje yomuntu oyedwa ngoba isitha siyakwazi kumbona umuntu sikude. So nathi kubalekile ukuthi sisondele kuNkulunkulu sihlale naye sibe bukhoneni bakhe ukuze amehlo ethu avuleke. Laba bantu laba amehlabo avuleka ngoba uJesu lithi iBhayibheli wabanikeza isidlo sakhe amehlabo avuleka. Ngiyacela sithembile ungifundele Genesis chapter 13 iverse uqale kuverse 10 uyivale kuverse 15. Lithi iBhayibheli ngolunye usuku kwabonakala ukuthi uAbraham noLot basebenemfuyo eningi kakhulu bobabili. Lithi iBhayibheli kwasexabana abelusi babo. Bexabana abelusi lithi iBhayibheli bagcina lamadoda omabili awumndeni agcine ephume nesolution ukuthi asikwazi ukuxabana thina singabafowini. Asikwazi thina ukuxabana sizalana. Kodwa indlela eright ukuthi asihlukane. Omunye athatha idirection nomunye athatha idirection. Sanibonani bazalwane? Lithi iBhayibheli nangempela kuverse 10 13 verse 10. Misa amehlo akhe. Qala phansi. uLothi waphakamisa amehlo akhe wabona ukuthi ithafa lonke laseJordani lalinamanzi lonke uJehova engakachithi iSodoma neGomora. Ngoba naye umuntu onoNkulunkulu kubalekile mephakamisa amehlo akhe awaphakamisa abone into eright. Ngoba nongenayo uNkulunkulu uyawaphakamisa amehlo abone izinto zihamba right kanti waphakamisa amehlo uNkulunkulu akekho kulamehlo awaphakamisayo. Lithi iBhayibheli uLot uma bedecide ukuhlukana uLot wawaphakamisa amehlo akhe. Lithi iBhayibheli mewaphakamisa wabona indawo enhle ayithafa. Awusanibonani bazalwane? Lithi iBhayibheli ngendlela eyayinhle ngayo wayithanda le ndawo. Awu hallelujah. Kuthiwani sithembile? Lali njengensimu kaJehova nanjengezwe laseGibhithe. Ngisho ulibuka le ndawo yayinjengensimu yaseEden. Lento esitshelwa yona ngensimu yaseEden ubuhle bensimu yaseEden. Lithi iBhayibheli uLot mephakamisa amehlo akhe wabona indawo ewubest. Thiwa Kwaze kwaba seSowari. uLothi wakhetha ithafa lonke laseJordani. uLothi wasuka waya ngasempumalanga. Bahlukana omunye nomunye. Lithi iBhayibheli uLot wayithatha le ndawo ayibone yena ubest ngoba balekile kwesinye isikhathi ma umuntu kaNkulunkulu ke ubadedela abanye abantu bakhethe. Ngoba bona bakhetha ngokwamehlo enyama. Thina uNkulunkulu esihamba naye elithi izilakhe yena ngisho ukubheka kwakhe akabheki njengabantu. Awu hallelujah. Ingakho lithi sikaNkulunkulu kukhona indlela ebukeka iyinhle emehlweni omuntu kodwa isiphetho sayo siwukufa. Ngoba umuntu ongenayo uNkulunkulu ubuka izinto ngengqondo yakhe nangendlela yakhe kanti uyibona yena iright into kanti yona ayikho right. Awu sanibonani bazalwane? Kuthiwani sithembile? Bahlukana omunye nomunye. uAbraham wahlala ezweni laseKhenani. uLothi wahlala emizini yaseThafeni. Wamisa itende lakhe ngaseSodoma. Kepha abantu baseSodoma babebabi, bengabonayo kakhulu phambi kukaJehova. uJehova wathi kuAbraham, uLothi esehlukene naye, phakamisa manje amehlo akho. Kukhona abantu ekufanele sihlukane nabo ukuze uNkulunkulu akhulume nathi. Kukhona abantu esihamba nabo abasibambezela ukukhuluma kaNkulunkulu. Ngesikhathi kusakhethwa uLot wayeyikhethela yena uNkulunkulu ethule. Awusanibonani bazalwane? Mina ngiyamthanda uAbraham ngoba uAbraham akasukanga la uNkulunkulu ayekade emshiye khona uNkulunkulu engakosho. Lithi iBhayibheli uLot wasuka wayikhethela indawo le eyithafa. Le ndawo lesesithola later on ukuthi indawo yaseSodoma neGomora. Lithi iBhayibheli abantu bakhona babebambi. Yona indawo yayiyinhle uma uyibuka kodwa abantu bakhona babebambi. Kwangathi uNkulunkulu angakusiza indawo ofika kuyo ibe nabantu abazoba right kuwe.
ngoba noma indawo ingayinhle kodwa uma abantu bakhona bebambi uzothwala kanzima. Awusanibonani bazalwane? Ngisho umsebenzi owutholayo usebenzayo kungawumsebenzi omuhle kodwa mawunabantu abambi abazondanayo nabantu abathakathanayo uzothwala kanzima. Lithi iBhayibheli uLot wakhetha indawo eright nendawo enhle. uAbraham wahlala until uNkulunkulu akhuluma. And the moment uNkulunkulu ekhuluma usha amazwi kuye uthi akenze njani? Phakamisa manje amehlo akho ubuke. Usendaweni lapho umi khona. Sekusho uNkulunkulu manje uthi phakamisa manje amehlo akho ubuke ula omi khona. Ume la uNkulunkulu akushiye khona. Phakamisa amehlo akho ke manje ubuke, ya? Ngasenyakatho. Naseningizimu, nasempumalanga, nasentshonalanga. Uthi buka wonke amaside, wonke amakhona omhlaba wabuke. Ngokuba izwe lonke olibonayo, ngiyakulinika wena nenzalo yakho kuze kube phakade. Uthi uNkulunkulu la kafika khona, la ophakamisa amehlo akho afika khona, leyo ndawo ngizoyinikeza wena. Kwangathi singaba nabazalwana abazovulekela amehlo babuka izinto ngoba uNkulunkulu ukunikeza izinto la amehlo akhe afika khona. Awusanibonani bazalwane? And izwi likaNkulunkulu enye yezinto evula amehlo abantu. Izwi likaNkulunkulu enye yezinto esizethembayo evula amehlo abantu. So the time uyisokha udlizwe likaNkulunkulu uhlala ebukhoneni bikaNkulunkulu uNkulunkulu uzokuvulela amehlo and lezi izinto oyibonayo lithi iBhayibheli uzoyithola. Mina ngiyamthanda uAbraham ngoba uvula amehlo akhe ngesikhathi sekusho uNkulunkulu. And uNkulunkulu umenza abone izinto uLot angazange azayibona. Ngoba kusho uNkulunkulu. Kwangathi nala namhlanje kuleli bandla senigcwele kangaka singandisa abantu abangathi Lord open my eyes. Nkosi vula amehlo ami. Nkosi vula amehlo ami. uDavid ke wayisho lento ku119 wamahubo. Uke wayisho lento ngathi uDavid wayekhona ebandleni lase Ark Fellowship Center International mhla ka4 May ngesikhathi sikhonza sikhuluma ngalo myalezo washa amazwi afanayo kuverse 18 uthini? Vula amehlo ami ukuba ngizibone izimangaliso zasemthethweni wakho. Uyinkinga umuntu ohamba ngisho esekholwa amehlo mayevalekile. Awusanibonani bazalwane? Ngisho sekuthiwa ukholwa kangakanani uyingozi umuntu ohamba amehlo evalekile ngoba uhamba ephuputhekiswa uSathane. But the moment amehlo akhe evuleka ukwazi ukubona ngisho imangaliso zemthetho eyisemthethweni kaJehova ngoba uNkulunkulu unezimangaliso unezinto ezinkulu azenzayo phakathi kwethu. Kwesinye isikhathi ngisho izingane zethu siyaye ngisho sithethisa sithi nina nifuna ukukholwa nikholwa niyoze nife ningakholwa. Akufunakali kube njalo. Akufunakali sikhipha amazwi. Fanele masiphakamise amehlo ethu sibuke ngaphesheya. Awungifundele sithembile John chapter 4 ngokuka John chapter 4. Khona abantu obezwe bethi ethi umuntu ngisho endaweni emhlala kuyona abantu abakholwa abafuna ukukholwa. Kanti umuntu usho amehlo akhe avalekile ikholwa elikhuluma namehlo evaliwe. Kodwa mawunamehlo avuliwe ilanguage yakhe iyashintsha ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo wenza ukuthi amehlo akhe avuleke. Lithi iBhayibheli la uJesu uthuma abafundi bakhe ukudla uyithola sexoxa nowesifazane waseSamaria. Lithi iBhayibheli bebuya abafundi bakaJesu uzwakala uJesu ethi yena sesuthi. Lithi iBhayibheli bayabuzana ukuthi njengoba bethu sesuthi ukhona nofikile wamlethela ukudla. uJesu ukhipha impendulo uthi mina ngisuthiswe ukwenza umsebenzi kaBaba. Ngoba as long as senza umsebenzi kaBaba siyasutha abazalwane.
Awu hallelujah. Mawenza umsebenzi kaBaba ulambi uyasutha. uNkulunkulu uyakuprovide. Kodwa even before akuprovide uyithola wanelisekile yilawo khona. Ngoba uNkulunkulu akakaze adla amandla omuntu. Uyaphendula uJesu verse 35. Anisho yini ukuthi izinyanga zisezine kufike ukuvuna na? Uthi uJesu nina ngokucabanga kwenu usele 4 months ukuze kube siyavuna. Lapho uJesu ukhuluma ubheka amasimu wonke. Uthi kusekude ukuthi kuvunwe njengoba kwatshala. Uthini? Bhekani, ngithi kini phakamisani amehlo enu. Uthi uJesu ayinibheke phakamisana amehleni ngoba uyinkinga umuntu ohamba amehlo akhe wangawaphakamisile. Uyinkinga umzalwane ohamba amehlo akhe evaliwe. Uzodlulwa izinto zakho uhamba wonke amatende la unqaka izinto zakho kodwa zikhona la phambi kwakho. Namhlanje sandelwa abazalwane abahlezi befuna ukuthola izinto nokunqaka izinto nokureceive izinto kodwa bayireceive. Lithi iBhayibheli thina we were blessed with all the spiritual blessings before the foundation of this. Sabusisa umhlaba ungakosekelwa kodwa namanje abantu bahamba befuna ukunqaka izibusiso. Amehla avalekile. Awuyiboni izibusiso zikusurroundile. Uthini uJesu? Nibone ukuthi amasimu asemhlophe aselungele ukuvunwa. Ha. Ngesikhathi bebheke phansi bagcina amasimu elihlaza. Kukade kutshaliwe. But uthi uJesu ake niphakamisa amehlo ngoba ngesikhathi ebawaphakamisa bavele bawabona amasimu asemhlophe aselungele ukuvuna. Haya nikho namhlanje bazalwane. Ngithi mina ngicela ukukutshela ukuthi njengamanje 2025 sithi unyaka we-increase. Amasimu amhlophe alindele ukuvunwa. Kusele wena ukuthi uyavuna yini noma uvuni. Sekuhleli kuwena ukuthi uyavuna yini noma uvuna. Le promotion oyifunayo kuhleli kuwena ukuthi uyayithola yini noma uzoyithola. Awuzodinga ngisho ukubeka izandla kodwa kubiza ukuthi udeclare hallelujah. Uyideclare into uyibona ingaphesheya uyikhomba ukuthi le ingeyami egameni lika Jesu. Lo msebenzi owufunayo usuwutholile. Inkinga yakho ukuthi awuboni kodwa ukhona futhi uNkulunkulu usevelwa ubeka phambi kwamehlo akho. Wena okwakho ukuvula amehlo. Idanger yabazalwane. Ungaze ugcina uhamba abaprofeti laba bagcwele yonke izwe. Sihlangane nawe kade sikwazi ukukholwa sewufaka iskipe esinobuso benye indoda. Usuphethe iduku elinobuso benye indoda. Sewuthi mawulala unamathisele edongeni lapha isithombe senye indoda. Uthi mawunqinywa izinto ebusuku sikuzwe usuthi uNkulunkulu kaBaba wenye indoda. Kanti unikeziwe wena. Zonke izinto zikuwe, amandla wonke akuwe. Lithi iBhayibheli nina madodana kaIsrael aniqedwa. You sons of Jacob shall never be consumed. Aniqedwa. Ngisho izinto ingakusurrounda. Hallelujah. Zikuhlukumeze ngapha nangapha. Kodwa lithi iBhayibheli awuqedwa. Wonke amandla negunya anikezwe wena. Unikezwe igama lika Jesu. Elithi iBhayibheli zonke izinto enizibopha emhlabeni nase ezulwini iboshiwe enikhulula emhlabeni nasezulwini ikhulu. Amazulu alindele wena ukuthi wenzani. Uyabopha noma uyakhulula yini alindele wena kanti nawe ulindele enye indoda. uNkulunkulu wayenza kahle lento. Ngathi wayazi ukuthi ebandleni lakithi lase Ark Fellowship Center International elisemlazi kude kabe emobeni. Mawuneyinkinga uxakwe izinto kukude ukuthi umfundisi umalunga adrive imoto eze kuwena. Mhlawumbe futhi nawe uzobe eyilalele eyihonela lapha kwakhe. Wabona uNkulunkulu wathi ikude kakhulu lento. Angivele ngimnikeze umuntu nomuntu esandleni sakhe. Angimnikeze umuntu nomuntu esandleni sakhe. Lithi iBhayibheli yena uJesu uqobo lwakhe wabaqoqa abafundi bakhe sehamba. Yena
yena lo Jesu esimuza uNkulunkulu ethi lo indodana yami engithokozile ngayizweni. Lithi iBhayibheli kwehla isimo, kwehla umoya ongcwele njengesimo sejuba, wehlela phezukwayo. Uma uJesu esehamba uthi njengoba ngihamba nginishiya nodwa kodwa nginishiya nomoya ongcwele. Angisezodependela kimi ngingekho kodwa senizodependela kuye. Lithi iBhayibheli wabaphephetha wabagcwalisa bonke ukuze indoda nendoda imele. Indoda nendoda imele. Indoda nendoda ayimele bazalwane. Indoda nendoda imele. Hayi mina ngiyamthanda uAbraham. Uyamyeka lo uthi akakhetha wena khetha. Wahlala lithi iBhayibheli wahlala eKhanani wanganyakaza wahlala until ezukhuluma kaNkulunkulu ngoba ikubalekile ukuthi ulalela ukukhuluma kaNkulunkulu. Khona abantu abashiya imisebenzi eright ngoba ibaholela kancane abasebenza kuyo babone amanye ama opportunities amadlela alihlaza ashiye lo kade ehlalele kahle khona engenankinga abone ukuthi imali incane athi angiyenawo amathafa. Atafika nje emathafeni bakushaye ngestress bakushaye ngedepression ugcina usungasakwazi nje ukuvuka emsebenzi ekseni uye emsebenzini ngoba ustressekile ustresswe la usukhona. Inkinga yini? Inkinga ukuthi uvele wathatha imithwalo yakhe wahamba awumlalelanga yena. Kahle uhamba ngomoya kaLothi. Uhamba ngomoya kaLothi ngoba naye uLothi wayengazi ukuthi la aya khona ila azothunjwa khona futhi. Ngoba a chapter later simbona sethunjiwe sekufunakala yena futhi uAbraham fana hambe futhi ayomntakula la khona ngoba bayinkinga abantu abathanda izinto. Uyinkinga ngisho usister othanda izinto. Mekwabona ubrother nje ethi enganalutho vela athi awuyona itype yami wena awuyona itype yami. Uyinkinga umuntu ohamba ngama type. Uyingozi umzalwane ohamba ngama type. Lo six pack obonayo 5 years 10 years down the line uzobe usungekho brother wami le figo ibonayo nalama hips owabonayo 5 years 10 years down the line azobe sengekho. Uyinkinga umuntu ohamba ngokubona. Umthathe nefika nama hips akuhluphe khona emshadweni akuhlukumeze thina okwethu solibe sisiqina ncebe qina ngoba kubalekile uvula amehlo mase kusho yena mengakosho yena hlala mntakaba bovala amehlo akho. uAdam walala kwakhisha ubambo kuye. Hallelujah kwakhi uEva. uAdam waqhubeka walala until uNkulunkulu azamvusa. Mayemvusa wavuka wabona. Hallelujah. Futhi akuyena uEva wabonayo. uAdam wabonayo. Ngoba nabo uEva bayinkinga. Masele bebeshaluza eduze kaAdam. uAdam ulele musukumvusa ufuna ukuvusa uAdam ngoba uAdam uyovela avuka abone wena kanti akuyena. Hayibo siyaphila la. Awumthinta makhelwane umfundisi akasho wena laba khuluma ngabo balovile namhlanje makhelwane akukhulunywa ngawe namhlanje abanikazi balendaba balovile bayibuka lapha ku Facebook na ku YouTube akuwena namhlanje laba balapha ku Facebook na ku YouTube basho bona bathi akukhulunywa nabo balapha esontweni. Awungifundele sithembile uGenesis chapter 21. Ngoba kuyenze niyazi inibazalana ukuthi khona abantu abagcina begwazela imisebenzi yabo. Niyazi leyo nto ukuthi ke kuhlala abantu babe yipanel bakushort list baphume bathi hayi lo uyena simthathayo uye lo simthatha kuvele kusuka yedwa nje iqile lilodwa kuyona ipanel likufonela lithi hayi ngizokunika mina lo msebenzi. Ngizokunika sengizokukhulumela lapha uzoba owakho faka imali engaka siwulandini ufake kanti ufakela vele into uNkulunkulu ayinikeze wena. Kanti mawuzomthetha hey
njengoba ngifuna lo msebenzi ikona okufaka engenakho. Ithemba lami likuNkulunkulu indlela enengibuka kamngayo nina nizofaka nina ngiyanibona. Awuthi inkosi vula amehlo ami Nkosi. Ngivula amehlo. Lithi iBhayibheli sake saxoshwa isigqilakazi uHagari. Saxoshwa kwathiwa sihambe. Kwathiwa phuma la ekhaya sahamba naye umfana uIshmayeli. Sike sakhuluma ngayo kulamasonto adlule. Wahamba naye uIshmayeli, umehamba naye uIshmayeli. Lithi iBhayibheli umfana waswela amanzi endleleni ingane. Lithi iBhayibheli kwakhala. Wakhihla isililo uHagari. Lithi iBhayibheli wathi angifuni ukubona ukufa komntwana. Lithi iBhayibheli wathatha umntwana wambeka lapha ngoba beswela amanzi. Awusanibonani bazalwane? Wathatha umntwana wambeka lapha yena wahlala la wathi ngcona afa umntwana ngingamboni. Ngoba siswela amanzi awekho nala esuka khona sixoshiwe saxoshwa ubaba womntwana saxoshwa ustep mother somntwana sixoshiwe so ngiyabona ukuthi umntwana usezofa kungcona afe ngingamboni. Yazi kuyinkinga umuntu akhalela into uNkulunkulu emnikezile. Uthini uverse 19? uNkulunkulu wavula amehlo Hayi akhe. uNkulunkulu uyavulana amehlo. Ngesikhathi ekhala uHagari lithi iBhayibheli uNkulunkulu wavula amehlo akhe. Ngoba inkinga obhekena nayo njengamanje ukuthi amehlo akhe avali wena amehlo akhe indlela obalisa ngayo ubalisa ngoba amehlo akhe avaliwe. Mawungasucela enkosini mayingasikusiza ikuvule nje amehlo. Lithini iBhayibheli? Wabona umthombo wamanzi. Hawu. Waya wagcwalisa imvaba ngamanzi. Hayi bazalwane. Wamphuzisa umfana. Hayi bazalwane. Nasi isihlahla abeke kusona ingane ukuthi ayife. Nasi isihlahla ahleli kusona ngaphansi. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu akazange aze abasuse la abakhona. Instead wavula amehlo akhe. Wabona umthombo. Ngoba inkinga ezisixakile zila isolution eduze kwethu. Inkinga ezisixakile isolution ikhona. uNkulunkulu phela yena lithi iBhayibheli uprovider. Ukuthi wena ubona kusho ekhona ukuthi yena akaprovidanga. So okwakho ukuthi ucela kuvula amehlo. Lithi iBhayibheli mawufuna iwisdom, if any one of you lacks wisdom, lithi iBhayibheli makacele enkosini. Angisho njalo First Peter. Lithi mayefuna iwisdom akayicele enkosini na ukuvuleka kwamehlo. Mawufuna amehlo akhe avuleke kucele enkosini. Kona abantu abahlala eduze kwabantu la esontweni every Sunday umhlinela umuntu athi uyakubingelela umnikeze imini ewu2 ethi uyaxhawula futhi umnikeze nje lapha ekuchopheni layo ukuze abone ukuthi awunendaba naye. Kanti lo muntu uyimanejara la asebenza khona. Mhlambe kufuna umuntu ukube ngenixoxe nje ngabe uyakuxoxela ukuthi yazi lapha ana sifuna umuntu njalo. Manje the way ophakeme ngayo wena amehlo akhe avaliwe ngoba usathana uthi abaye khona esontweni kodwa amehlo aba afika avaleke. Usathana kanendaba nawe uma usesontweni kodwa as long as amehlo akhe evalekiwe usathana uhappy. Ngoba uyakwazi ukuvula futhi khona esontweni. Akuvule khona esontweni akuvule ngendlela errong. Uthi ubona ubrother nje nawe uvela uyibona. Uvulo uyena. Uthi ubona usister nje uvele nawe uyibona. Uvulo uyena njalo uyena okuvula amehlo. Ya uyavulana naye amehlo. Futhi akalisabi isonto usathana. Wathatha uJesu amisa esiqongweni sethempeli eyomvivinyo. Wathatha uJesu amisa esiqongweni sethempeli. Waphinde wamtshela futhi yonke lento izoba eyakho. Kodwa nje kuphela nje wena mangasikhothama. Usathane bazalwane akanendaba nalezo zinto. Isikhathi sakhe waphoswa emhlabeni kwathiwa kuwe emhlaba. Isikhathi sakhe siyeza. Niyezwa bazalwane. Kodwa wena njengamanje angakwazi usathane ukuthi akubaleke. Lithi iBhayibheli niyakwazi ukumbalekisa usathane. Uyakwazi ukubalekela usathane mawumuntu kaNkulunkulu ogcwele amandla ogcwele umoya. Uyakwazi ukubalekela. Udlalela kuwena nje hambe kuvula amehlo isidingo singekho. Ingoba nawe ubhuzumo wakhe. Awuphinde umthinto uma makhela njalo akushiwo kuwena. Kushiwo kulabo abangekho.
2 Kings chapter 6. Amakhosi esibili. Isahluko sesithupha. Lithi iBhayibheli. Ngiyayithanda le. Isikhathi sami anginaso. Ngisaye embokodweni la engiyakhona. Kube kuthiwa ngiyasithola. Bengizothi ngifundele mhlawumbe from verse 8. Ngiyayithanda le ndaba. Nizongibekezela bazali kafishane. Yebo baba. Singayifunda from verse 8. Yebo baba. Siyezwana bazala? Ngoba mangisho nizothi umfundisi unamanga. Uyifunde from verse 8. Inkosi yase-Arami yayisilokhu ilwa no-Israyeli. Lithi iBhayibheli uIsrael uyithole senesitha okuyinkosi yase-Aram. Ya. Yelulekana nezinceku zayo ngokuthi ukumisa kwami kuyakuba sekuthini. Umuntu lowo kaNkulunkulu wathumela enkosini yakwa-Israyeli Lithi wathi, iBhayibheli yasitshela izinceke zakho ukuthi indlela engizobusa ngayo ngizobusa kanje. Wayichazela izinceke zakho ukuthi uzobusa kanjani. Ya. qaphela ukuba ungadluli kuleyo ndawo ngokuba ama-Aram ayisephumula khona. Inkosi yakwa-Israyeli yayisithuma umuntu kaNkulunkulu kuleyo ndawo ayishoyo. Uma efuna ukubulala uIsrael, ufuna ukuhlasela nenkosi yakwa-Israel. Lithi iBhayibheli indoda kaNkulunkulu Elisha yayisitshela inkosi ukuthi hey ungadluli kuleyo ndawo kunogibo oboshelwe lona kuleyo ndawo. Ya. Inkosi yakwa-Israyeli yayisithuma umuntu kaNkulunkulu kuleyo ndawo ayishoyo. Wayixwayisa ngayo. Yaqaphela kungeka kanye kungekabili kuphela. Shuthi inkosi yakwa-Israel yahlala iwonishiwe ngento engasihlangane nayo mayiya kuleyo ndawo. Yayigwema leyo ndawo ngoba ilalela indoda kaNkulunkulu. Ya. Lithi iBhayibheli hayi kanye, hayi kabili, not futhi kathathu. Hallelujah. Ya. Inhliziyo yenkosi yase-Arami yayiphethwe yitwetwe ngale ndaba. Inkosi yase-Aram yabonakala ishawa uvalo ke manje yatatazela. Ya. Itatazeliswa ile ndaba ukuthi lo muntu besithi sifuna ukumbamba lapha akasayi khona. Yindaba wazi ngani sifuna ukumbamba. Ya. Yabiza izinceku zayo. Yathi kuzo, ningengitshele yini ukuthi ngobani abakithi abavuma inkosi yakwa-Israyeli na? Bakhona yini abanye la kuthina abayimpimpi abathanda inkosi yaka-Israyeli abayitshela izinto masiyiplana ngayo. Ya. Enye yezinceku zayo yathi, hayi Nkosi yami, Nkosi, kodwa uElisha umprofeti wakwa-Israyeli uyayitshela inkosi yakwa-Israyeli amazwi owakhulumayo ekamelweni lakho. Wase kubakhona oyedwa othe inkosi akekho la kuthi akho mpimpi la. Kodwa into engakutshela yona ukuthi kunendoda lapha ekuthiwa uElisha. uElisha inceke kaNkulunkulu, umprofeti kaNkulunkulu. Ukwazi ukuyitshela inkosi yakwa-Israyeli even izinto oyixoxa nonkosikazi wakhe ekamereni ingekho. Kodwa yakwazi uNkulunkulu ayinikeza ayivezele zona ikwazi ukuyotshela inkosi. Awusanibonani bazalwane? Kuthiwani? Yayisithi, hamba ubone ukuthi uphi ukuba ngithumele ngimlandi. Animfuna ngifune lo Elisha. Manimfuna ngimfuna la dead or alive. Hallelujah. Watshelwa ukuthi bheka useDothani. Ya. Wathuma khona amahashi nezinqola nempi enkulu. Bafika Lithi ebusuku. iBhayibheli bamtshela ukuthi umuzi kaElisha useDothani. Lithi iBhayibheli wathumela izinqola namahashi namasosha ukuthi hambani ngilandele yena, simlande phila simlande file. Lithi iBhayibheli bafika emzini kaElisha, la bafika basurround umuzi wonke, uElisha ekhona ngaphakathi emzini wakhe. Ya. Bakaka umuzi nxa zonke. Isikhonzi somuntu kaNkulunkulu sesivukile ekuseni. Nansi indaba. Lithi iBhayibheli inceku kaElisha seyivukile ekseni. Yavuka yathi mayivula amehlo yabona. Kuthiwani? Saphuma. Ya. Bheka impi enamahashi nezinqola yayiwuqakile umuzi. Lithi iBhayibheli mayibona yabona amasosha izinqola impi isurround umuzi wonke. Awu hallelujah. Kuthiwani? Yayisithi inceku kuye, maye Nkosi sesiya kwenze njani? Yayithwala izandla ekhanda. Yathi hawu kodwa Nkosi, kodwa sesizokwenza kanjani Elisha? Sisurroundiwe. Naba abantu besihlasela, basurround umuzi wonke, baphethe izinqola, baphethe amahashi, baphethe yonke into. Sizokwenza njani? Uthi Wathi ungesabi. oh hallelujah. Fear not. Yazwakala inceke kaNkulunkulu ithi nceke ungasabi. Ya. Ngokuba abanathi baningi Ngoba kunabanye. banathi
baningi abangakubo awusanibonani bazalwane abangakuthina baningi noma ungayibona impi ihlasele kangakanani kodwa abangakuthina baningi ngisho ngabangakuthakatha ungabona usurround abathakathi ekhaya emsebenzini besurround azikahle ukuthi abangakuwe baningi kunabangakubo haleluya ngisho ngabona sewuzondwa imanager no supervisor ungenzanga lutho kodwa azimtaka baba abangakini kuthiwa uElisha wakhuleka na umthandazo kaElisha enguthandazayo namhlanje kuseni nami enkosini uthini Jehova Awu. ake uvule amehlo ayo ukuba ibone Hawu Jehova ake uvula amehla lenceke yami ukuba ibone sengiyitshelile ukuthi abangakithi baningi kunabangakubo kodwa still ayiboni ngiyayibona ukuthi savevezela isatatazela Nkosi ivula amehla Thiwani sithembu uJehova wavula ke amehlo Hawu aleyo Jehova yabona bheka intaba yayigcwele amahashi nezinqola mayibona yavele yabona intaba igcwele amahashi yabona izinqola entabeni yabona umlilo entabeni awu haleluya lento eyibonayo beyivele ikhona uElisha beyibonile uElisha beyazi kodwa amehlo enceku abevalekile lithi iBhayibheli yabona uyabona ukuthi kanti laba basurroundile kanti nabo basurroundiwe laba basurroundile kanti nabo basurroundile ukube kwakuwena uyodlala abaprofeti bethi bamba nasi isithombe silengise emqaleni la into ephathekayo engeyona kodwa uNkulunkulu ekhona egadile uNkulunkulu esimkhonzayo uJehova sebawuthi uNkulunkulu eyigidigidi zeyingelosi uNkulunkulu uJehova wempi uyena osilwelayo nasempini uyisihlambu sethu lo Jehova simkhonzayo lo Jehova simkhonzayo asabi ngaye asabi sifika noma ikuphi ufike ubezwe bekhuluma abantu faka ikhanda lakho phansi noma bangakubona ngathi ubheke phansi kodwa amehlo akhe kamoya ayabona la usebenza khona ngisho ngathi ufakile ithenda mntaka baba ufakile ithenda uyabona kuneyinkampani ezinkulu oyizaziyo ezihlonishwa ezifakile faka mntaka baba ubize igama lika Jesu ubize yena lo Jesu faka iCV yakho ngisho ngathiwa awusayilethanga kimi ukuthi ngiyikhulekele lo mthandazo esuthandaza la lezi ifundisa sifundisa la ilezi ifundisa kufanele ziye kuwe uyithandazele wena uwedwa ngisho ngathi uyihamba ngeemail awuthi ushaya usend uthi baba egameni lika Jesu ngithumela nawe egameni lika Jesu ngithumela nawe egameni lika Jesu mayihambe nawe baba kade ngahlala ngingasebenzi kade ngahlala Nkosi ngiyakuthanda uyangazi umsebenzi wakho ngiyawenza wenkosi kade tatazela lenceko kade sabi iqhaqhazela ngisho sesho Elisha sethi hayi nceko kona ezinye izinto esithi masizisho la uthi uba malungu ukhuluma ngoba yena akaza ahlale engasebenzi it's true angaze ngihlale ngisho unyaka ngingasebenzi not even u6 months ngingasebenzi angaze ngihlale ngingasebenzi empilweni yami yonke so lo ngaqala ukusebenza ngifunda ustandard 6 angaze ngihlale ngingasebenzi nawe uzowuthola egameni lika Jesu nawe uzowuthola egameni lika Jesu okwakho ukuvula amehlo okwakho umbizo umdala lethu uthi wena baba uthena entabeni yakho kuyabonelela ngibonelele nami uzokubonelela yena siphakameni simengele nawe uzokubonelela usame ngeenyawo ake umtshela usivula amehlami Nkosi vula amehlami Nkosi ngivula amehlo Nkosi ngibone ngingaboni izinto ezirong kodwa ngibona izinto eziright ngingaboni abantu abarong kodwa ngibona abantu abaright ngivula amehlo Nkosi indlela yami Nkosi ikhanyise oh haleluya khanyisa amehlami Nkosi abuke far abuke kude hayi uthule kuseni uthule mtshela vula amehlo ami Nkosi wavula baba naba abantwana bakho egameni lika Jesu vula amehlo abo Nkosi
babone bakubone ukuthi wena Nkosi uNkulunkulu owethembekile, uNkulunkulu baba faithful. You are faithful and just. uNkulunkulu bavula amehlabo noma isitha Nkosi singaphuphuzekisa ingqondo zabo, vula amehlabo Nkosi babone bakwethemba. Siyazi Nkosi ukuthi izinto abayifuna abantwana bakho siseduze kwabo iphambi kwabo. Vula amehlabo baba, vula amehlabo Nkosi, vula amehlabo, vula amehlabo ngala ma teachings esiwenza la, ngale ifundisa sifundisa la, amehla abantwana bakho abavuleke, abavuleke amehla abantwana bakho, abavuleke Nkosi. Ngolunye usuku sibezo befakaza ngawe, sibezo behlabelela bethi amehlo ami bethi avulekile. Haleluya, vula amehla abantwana bakho baba. Cela shayela uNkulunkulu izandla ezinkulu. Sisame ngeenyawo, sisame ngeenyawo. Ngivumeleni bazalwane ngilivule leli thuba. Mhlawumbe ukhona la, mhlawumbe ukhona la. Isithi asihappy, usathana uhappy ngawe ngoba wakuvala amehlo. Izinto zakhe awuyiboni. Ujabula mase kuthiwa sithandazela into zethu. Uthandazela into yakho kanjani nento isho igama lithi yakho. Ikuwe iseduze kwakho. Okwakho ukuthi kuvuleka amehlo ubone. Kunayo into yami and take it. Lithi iBhayibheli umbuso wezulu uyafuzula, nabawufuzulayo bayawubanga. Thatha izinto zakho, ungalibeli ucela ipermission kumuntu. USathane asinandaba noSathane, asihlangani noSathane. Asinendaba noSathane, luyeza usuku lakhe. Thina uSathane simbalekisile, thina uSathane uyasibalekela, uyasaba. Okuseleke manje ukuthi la emhlabeni asiphilelanga ukuhlupheka la emhlabeni, asiphilelanga ukugula la emhlabeni. Hayi asiphilelanga. And ngisize mntaka baba ungasho ukuthi uphume la uthi umfundisi ukushumayela ivangeli leprosperity umfundi, ngoba uzogcina ungayitholi ngempela izinto ziseduze kwakho ngoba ukhuluma okuphambene. Lezi ifundisa sifundisa la two things mawuhlakaniphile engiyifundisile eqala unyaka. Number 1 ngifundisa indaba ye-increase kunina. 2 ngafundisa indaba ye-soul winning. Mawungakoyibambi lezi zinto zo2 njengoba qala unyaka nje kuze kube manje ukuthi uNkulunkulu akafisela ukuthi uhlupheke la emhlabeni. uNkulunkulu akufisela ukuthi ugule la emhlabeni. Iqiniso lemsulu lomzimba lenyama esiyembethe, inyama ekhahlakayo ekhathalayo, ikhona inyama esoyimbatha ngale. Kodwa okwamanje ayilunge yona lenyama. Okwamanje asiphile, okwamanje la asilale sihlile. Iqiniso lemsulu ukuthi sinayo indawo ngale la esingazolamba khona. Haleluya, esingazokoma khona. Kodwa kwamanje Nkosi hamba nathi Nkosi, sikwazi ukuthola zonke izinto ekufanele siyithole la emhlabeni. Mawukhona la usimfundisi ngiyakuzwa uyakhuluma. Lo Jesu okhuluma ngayo ngiyamdinga. Engathi angangivula amehlo. Mawukhona singiyamdinga lo Jesu. Ngicela uphakame isandla sakho la ukhona mthandaza kayi nawe. Mawukhona lo simfundisi lo Jesu okhuluma ngayo ngiyamdinga. Phakama isandla sakho la ukhona ungasaba. Ngizokhuleka kayi nawe. Ngeke ngasho earlier on ngathi uSathane akajabule ngomuntu ofuna ukuphuma embusweni wakhe. uSathane akekho happy ngomuntu ofuna ukuphuma embusweni wakhe. uSathane uthi akeze esontweni kodwa akahlale esontweni ehomunye wethu. Phakama isandla sakho ungasabi, siphakamise siphume lobala ungasabi. Phakamisa nazi izandla ngiyayibona, phakamisa nawe isandla, phakamisa nangu uJesu. Phakamisa isandla sakho, phakamisa. Oh yes, phakamisa. Woza ngaphambili. Yes Lord, thank you Jesus. Avulekile umthwalo wezono za ususiwe. Mama Malunga, cela uze. Amehlo ami idecision eniyithathile namhlanje. Ngizocela niphakamise izandla nisho lomkhuleko emva kwami, ibandla libalekelele. Nkosi Jesu, namhlanje impilo yami ngiyinikela kuwe.
ngizwile izwi lakho. Ngiyakuvuma ukuba uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Ngiyakholwa ukuthi wena wafa wavuka ngosuku lwesithathu. Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, naba bantwana bakho uNkulunkulu wethu oyingcwele, babiyele ngegama lika Jesu Kristu ophilayo. Ungavumi nabo uNkulunkulu wethu babuyele emuva egameni lika Jesu, baqondise endleleni yakho, bahole uNkulunkulu wethu, babiyele ngaphambili nangemuva, beka isandla sakho phezu kwabo ngegama lika Jesu waseNazaretha, bafundisa indlela zakho. Thina Baba sibaletha kuwe abezile kithi, bahole endleleni yonke baNkulunkulu wethu, igama labo libhalwe encwadini yakho yokuphila ngegama lika Jesu Kristu ophilayo. Amen. Ngizocela ama-ushers abasize egameni lika Jesu. Ngicela ninakele ama-ushers. Haleluya, haleluya. Ngalesi sikhathi ngizocela umvangeli uMama uSibiya eze ngaphambili azokhuleka, sizovala inkonzo egameni lika Jesu. Haleluya. Amandla wonke yise wenkosi yethu Jesu, sithando somphefumulo wethu, uNkulunkulu wethu oyikhona, sekhona namanje, uyohlala ukhona kunaphakade. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga Baba, siyabonga Moya Ngcwele, sizwile, sikuzwile, sawuza umoya wakho phakathi kwethu, sakuzwa ukukhuluma kwakho uNkulunkulu wethu. Phinda Baba wasinikeza ithemba uNkulunkulu wethu ongcwele, ukuba singakhohlwa ukuthi amandla usiphile wona, amsiphile amandla negunya phezu kwezimo zonke. uNkulunkulu wethu ongcwele, sizwile Baba ukuthi impela bekufanele Baba amehlo ethu sikhuleke kuwe, siwabhekise kuwe, sazi ukuthi uNkulunkulu wethu ongcwele ma besingaphakamisela amehlo ethu kuwena, amehlo ethu ayovuleka bese siyabona. uNkulunkulu wethu ongcwele, sesiyaphuma manje bantwana bakho Baba, ngabanye uNkulunkulu ongcwele, phinda babagcwalisa ngakho konke okukhulunyiwe lapha, bazi ukuthi amandla akubo, amandla akithi okunqoba noma yini ephambi kwethu. Siyabonga ke uNkulunkulu wethu namandla wonke, siphuma Nkosi yami ngeendawo, bantwana bayasebenza, banezinkinga emsebenzini, bazi ukuthi wena ukhona Baba, uyabanqobela, uyabalwela, uyaphikisana nabaphikisana nabo, uyalwa nabalwa nabo emsebenzini. uNkulunkulu wethu, bonakala ukuthi bangabantwana bakho, thina sinanyanga esingaya kuyo, wena inyanga enkulu. uNkulunkulu wethu, bonakala emsebenzini abayenzayo, ubonakala emakhaya ethu. Ziningi Baba izinto ezikhathaza imoya yethu. uNkulunkulu wethu, mawungakithi Baba, siyonqotshwa ngubani? Nalabo Nkosi abangasebenzi, abafuna imisebenzi, bafundile abantwana bethu. Maya siyaka, uNkulunkulu wethu ongcwele, siyayilanda imisebenzi yabo enqwahe nesitha, siyayilanda ngegama lika Jesu, siyayilanda ngegama lika Jesu. Isitha siyayibambile, kodwa sithi isitha awunamandla, siyayilanda ngegama lika Jesu.
ngegama likaJesu. Na inyanga uMeyi uqaliwe sithi uNkulunkulu wethu uzothe phela uMeyi baningi abazobe sebefakazile, baningi abazobe sebefakazile bathi phela amandla nomusa kaNkulunkulu, ngomusa kaNkulunkulu sesiwutholile umsebenzi. Haleluya. Ngamandla kaNkulunkulu kuzokwenzeka ngokukholwa kulenyanga ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Haleluya. Siyakholwa Baba. Lithi liyabasebenzela abalikholwayo. Siyakholelwa ezwini lakho, siyakholelwa ezwini lakho. Awuyena umuntu uthi uqamba amanga lokushilo Baba, awuyena indodana. Haleluya. Ukuthi akushilo ungakwenzi, ukushilo Baba uzokwenzeka. Siyakholela bazoma la bafakaze. Haleluya. Ngegama phuma nathi ke uNkulunkulu wethu, sesiyaphuma siyahamba ngemoto nabahamba ngenyawo, sivikele Baba, sivikele Baba endleleni ngegama kaJesu Kristu. Amen. Amen. uNkulunkulu anibusise nonke bazalwane. Amen. Abaye ekhempini sobonana ngoLwesihlanu. Hallelujah. Amen.